induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba Bizana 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 induna yalendawo esihlale phansi sithethe amazala Bizana induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba kwaba yini abelungu mabedansa besheshisa ingoma ihamba I love your spirit man ubabona ijuba saqala kahle nje bese soka besheshisa ibonile imbongolo le yase egane beseyisa ibuka ibhola laphana ithi those are chasing our brothers how uminister of sport wakhona no but lento ndaba ezitha nendlela esithole ngayo attention uma ngabe minister even minister bamanye amazwe bekwazi ukuphawula ngalezi zinto noma ngabe baphawula kahle noma baphawula kabi kodwa ndaba ezitha the fact ukuthi attention seyibona ngiyathokoza ukuqala okwesibili kukhombisa ukuthi iSouth Africa kahle hle ithathwa kancane kangakanani ukuthi abantu singathi sisho kahle ukuthi laba bantu bala izweni ngokungekho emthethweni kuyicala kabili khona into aduyisho nje indaba ezithi ukuthi kuyicala ukuphuma ezweni lakho izwe lakho lingakwazi ukuthi uyephi ufike kwelinye izwe wenza amacala ubeka i-image kubizwa ngokuthi uhlambalaza izwe ukuthi ngiyokhathi disrepute ukuthi usuka la wena uyomela izwe lakho kabi amacala awu2 uyabo ngoba iZimbabwe ikithe nje iZimbabwe abayibuyele mabefika futhi bazoyithola induku ngoba bahamba bayohlaziswe le ukuthi engathi saliphathekile kahle bona nabo nje bekhuluma ipolitiki benza ngathi abazi ukuthi bafuya imgodo yabo iceleni they must correct their capital nengane kaMgabe impela yadijimeza umuntu ngesibhamu lapha yazi kahle ukuthi amaphepha yamnomdubulo eqolo ida kwama drugs ingekho emthethweni kwayo ingekho emthethweni nesibhamu sakho kodwa mana uhulumeni wecisa amehlo hayi kodwa abafana bakithi hayi kodwa nabo ozoso unembuzo abangayibuza abake babuze bafike kanjani bengenawo amaphepha le South Africa cha bayahlambuluka labantu bahlambuluka impela baklini futhi abantu ayona wafana ke bavumile simedlala ibhola izolo badlala ibhola izolo lapha campaign lapha badlala ibhola bakanti ibhola abona lelizwe lejule news hayi ziyaphatheka kodwa ke futhi enye into ofanele ke manini indaba uhulumeni laba bantu angenzi fill up makwele kwele Moses Mabhida bahlala babhida bangena umalema with so much love for abantu bokufika avela athi nje mina ngeke ngibazonda abantu bakithi benze indaba ezethu ngeke ngibazonde laba abantu bakithi Jobethi akabazonde bese ethi ucala nje bezohlala kwakhe besurround umuzi wakhe bahlale yezo bafethu behlale nje lapha bazobona plaza la ncelisa khona amankonyane ethi inkomo lapha abafuya kulelo plaza because manje kufanele phela siboneke ukuthi sikhulume seyiphikisa abahlala eplazini la how umuntu othi akutatshwiswe iland occupy iland kodwa yena azisimbone isentini lapha kunendawo ezolukhalo nje azisimbone iqala ngaye thina when we are leading qala ngathi siyabona so ke enye into ofuna sijabulele bafuthu sonke thina imhlanje ngaka madoda wabhalansiswa kamnandi nomuntu wasabhalansiswa njengayo ngqinka uyabo into ofuna sijabulele bafethu ukuthi kwesinye isikhathi into mayenziwa uwe ugcina ungayiboni noma uyenza kahle niyabona lento abantu bokufika bafethu yenzeka kahle yenzeka ngokuthula and futhi isitholile isizathu sokuthi uhulumeni ayinaki but akafuni ukuyinaka ngenhlonipho ufuna ukuyinaka ngokusabisa abantu base South Africa ingakho ke abantu base South Africa kufanele beqhubeke nokuba nokuthula
ngoba kuyenzeka singagcini sesiyona thina futhi sesenza izinto ezingekho right ngoba mawubuka indlela esiyenze ngayo ngokuthula iyenzeka nabo abantu bayahamba nawo ama stats nje namhlanje adekhishwa ukuthi abantu asebehambile bangakanani so ke akusibo abantu abavele bavuka bayiqokela ukuhamba la bahambe ngenxa yalomsebenzi esiwenzayo so ke kufuna ke sithi siyenza nathi sibuye nathi siwuhlola umsebenzi wethu siwubuka ukuthi wenzeka kahle mina ngingasho nje nginiqinisekise umsebenzi wethu wenzeka kahle siyacela futhi ikhulu kahulumeni azingabi nathi ayisabele ekhwelelo lisobala ukuthi nabo abantu bawu-30,000 mabethi omalema imisebenzi ayikho imisebenzi ethathwa laba abantu ngicela ukubuza lo ya 30,000 buwenzani eSouth Africa bebehleli nje bebevuka behlale nje every day laba abantu uSpa immediately u-advertise ama-poster more than 5,000 yeah that's 5,000 times 8 indaba ezethu ngoba uyazi ukuthi umuzi nomuzi umuntu oyedwa osebenza noma ngaphezulu so that's 5,000 times 8 wabantu abazolala bedlile manje into eboganga kodwa futhi okunye sizokwenza makwedlula ithethe ukuthi sizoqhubeka sesingene emaplazini manje singene emaplazini akho private property la eSouth Africa engezukuthintwa ngoba yiwo lama private property okwenziwa kuyizinto ezirong so ke uma bethi private property sizokubiza amaphoyisa sithi seshani maphoyisa na umsebenzi wethu mayingafuni siyangena akho tele branch lapho uzogona Mntwana. Kodwa lo alithi wakho macinga wafuna udlala isithathameni. Ngani mngani wami? Why you hate me, bra? Oh, this is Kelvin Clay. Kelvin Clay, baba. Kelvin Clay, Yeah, Kelvin Clay. Clay. Yes, Clay. Clay wakho lo. Lento zokukhuluma isigesi ngeke. Which job that took by a foreigner by to you? Bangithisela ukugeza. Awugezi phela. Which job that foreigner took? unyokunyikiza nonyekisa ukuthi uyongena kuyiphi imoto ubulala isibuko sami usakhe usifune wena usakhe Balan. Hayi tinkami ngeke hayibo ngeke gcwele ene lo muntu ushaya yonke into lo muntu lona awenzani lo muntu lona lo muntu uphuza yonke into iyo lelo dlophulo libe yikali uwe ukushakwa bala ngithi abantu bahle becomplain ngaze ngiphoze kancane abantu bahle becomplain akabe bethi nina zoso wara akugcenzela singabantu yeah true sizinsizwa yeah and we are friends yeah ningayingeni nje ngoba ningayingeni don't yabona mina I'm not feel offended yeah because uzosuthini kumina yes because udala nje wena ngidala nginje mina ngisakala mahala nje yeah ayekho umuntu onganakho nje yeah hey bafethu we at uCity Gombo City there is a march today. This is our accommodation that we were slept in. So don't forget to subscribe on this channel, like and comment. Siyabonga, thank you, have a good day. I will post everything that is going to happen today. Right, usafuna ukucupha. Induna yendawo behlale phansi sikhulumele ndaba. Ayi, sikuphi namhlanje kwenza kuphi? Sikuku City of Ugombo Yeah. and into engithanda kakhulu indawo eyaziwa ngeEast London. Yeah. Ngithanda kakhulu ukuthi Eastern Cape ukhona la ikwazi ukuba phambili khona ngezinto ezibalulekile. Ukushintsha kakhulu amagama angesikhathi sobandlululo namadolobha. Njengoba thina sinenkinga nje yeDurban yabona ethiwe abacindezeli yabona Marian Poshepstein yabona Peter Maris yabona yona njengamanje la siku City of Ugombo yabona ebeyaziwa ngeEast London lapho sizothi khona abahambi. So I admire Eastern Cape for being proactive about
rechanging Yes. the names of apartheid region. Yes. So ke manje ke sothi abahambe umhla ka-24 namhlanje kanisa kwethu njengoba sikhona nje sithi cha bakwethu sibathuthula impela ababheke kwela kubo siyacela futhi ukuthi la ngomhla ka-30 kuphinde kube njalo lapha kusitofo kwakho unganyakazeli lutho unganyakazeli uthezweni ngaphandle kokuthi bakwethu sibe ne-peace kodwa senze iqiniso lethu siyishintshele izwe lethu. Yeah, amen. Qhawe. I'm sure. iyajika futhi ayisayi lapha kunenkinga khona. Imbovu. Awu. Awu. Siyamasha labazogamza ngeqoba. Qala nato. Awusuka. Awuphenye phela. Uyifakile nje i-under. Awuyifakile. Usazoyifana mfana socela i-under. Ifakile iqhawe i-under. Livula le-under iqhawe. Alivulwa le-adi iqhawe. Iqhawe livulwa le-adi iqhawe. Yathi i-under la iqubile. Ayi madoda, i-under la ivulwa le-adi iqhawe. Angeke phela ngeke mina umuntu ugayisa ngike manje siyamasha la sikhathi sizo Uthe nje unesigqoko sesihloko umuntu emhlabeni. Hayi. Wakubani? Awuqhawe lesizwe. Wakubani? Hawu, Momvu.